Khona into ethi angiguqe ngedolo ngikhuleke. Thixo somandla baba ngiyashweleza. Iy'nyembezi zokuphoka umoya ngelinye ilanga uyakuziphendula. Ey'nkingeni zey'nkinga esinazo baba ngelinye ilanga ubongenelela. Emagameni amathathu elikayise lendodana kanye nelikamoya. Kubukeka sengazi ukuthi sihlala sikhathazekile inhliziyo zethu namaqhubu ihlale ikhalaza. Sikhalaziswa izono zesimanje esizenza imihla namalanga esazethulela ngabakondlebe zikhanya ilanga. Bafike basinikeza impakamo, impakamo eyashiya siyintandane engafundile. Ufakazi walokhu abesifazane banikeza inkece yeqolo bayahluleka ukusikhulelwa, sebeyakhulelwa. Thina siyakhuleka. Elakho igama singcolisile ngamanga, thina sifana nabakhohlisi. Singabefundisi bamanga banomhawu, sathola ngemphefumulo yey'ngane engenacala. Sasifuna ukwandisa ibandla. Omama bethu sebaba ngamadoda ney'ngane zabo kodwa Nkosi kwakwenzakaleni emhlabeni sikhulekiseni. Obaba sebaphelelwa ubudoda bakhiphela isidoda sabo enganeni zabo kodwa Nkosi kwakwenzakaleni emhlabeni sikhulekiseni. Isizwe sabamnyama saphuca umnotho ekuqaleni okwakumele uphilise ngawo izizukulwane. Wawuthe indoda nendoda iyodla izithukuthuku zayo kodwa ezobaba mkhulu zadliwa ngabakondlebe zikhanya ilanga. Imfuyo yabo ababesigqumele yona ukuthi siyonotha ngayo sekwaba yona esesayisebenzela kwabakalanga. Imfundiso yesikole iyona eyasenza salahlekelwa imfundiso yabazali. Sesanaka izinto zomhlaba engenacala, sinecala ezulwini aseyosikhalela amasongo kasigonyela. Khona into ethi angiguqe ngedolo ngikhuleke. Thixo somandla baba ngiyashweleza. Iy'nyembezi zokuphoka umoya ngelinye ilanga uyakuziphendula. Ey'nkingeni zey'nkinga esinazo baba ngelinye ilanga ubongenelela. Ontanga bethu bamantombazane isimilo basikhipha kanye namazwi anenhlamba ebheke kubazali sebephenduka izeqamgwaqo. Ontanga bethu babafana bagolozela abazali bephuza ogologo baze bakhetha ukuyohlala emapayipini emgwaqeni. Kahle kahle sebecwile kwezikafani idakamizwa sekwaba yizona abayiphilelayo emhlabeni. Iy'ngozi ezenzakalayo emgwaqeni sihamba ngey'nqola zomlilo siyalila. Ongalileki siyazila. Sisolana sodwa singomakhelwane kuze kuvuke impishane ngamazwi la. Baba, abangani bethu sibabona behlinile kanti cha bazilile ngoba babulala onembeza ngaphakathi ey'nhliziyweni zabo. Into edala ukuthi singaphumeleli ukuthi sasuke salandela imibono yabo ngokungenhloso. Kwakumele sibathande singabethembi. Ayisekho inhlobo yesono esingayenzanga ezweni. Sidlengulanile sodwa. Sabulalana sodwa. Sesithengisanile sodwa. Sathakathana sodwa. Ngoba uwena odala konke kusangenzeka yini ukuthi wena owenza sibuye sone. Kungani usiyekelela sonke sinamaphutha ubungeke usibonelele ungenelele. Ujabulile Mncwango. Umzukulu kaMagasa uLetho Sibiya.